Lesson 5 wethu weKizomba. So namhlanje sizoyenza sobesenza ama half turn okusiza ukuthi mawusuka ngapha ukwazi ukujika uye ngale. Let's go. Uma wenza ke i-half turn uyiqala njengoba uqala i-basic 3 yakho. So 1 2 tap bese ke mawusubuyela emuva 1 right wakho 2 left. Uma usujika uzonyathela kabili uzothi 1 2 bese usujikile ebese uyaqhubeka ubuyela emuva ngo right wakho 1 2 together. Qale phansi uzothi 1 2 tap 1 2 1 2 1 2 and move. So masiqala from the back. Qala ngebasic 3 yakho 1 2 tap mawusubuyela emuva right 1 left 2 unyathele ka2 uqala ngo right uze ngo left 1 2 usujikile subuyele emuva ngo right 1 2 together. Qale phansi so 1 2 tap 1 2 cha cha 1 2 together. Okay, mawushasha ukubamba lokho we can do in ladies side ebese sibhanqalana ne half turn. Ladies side mawukhumbula 1 2 3 4 5. So mawusufuna ukwenza i-half turn ladies side yakho 1 right 2 left 3 right 4 left. Manje usufaka i-half turn yakho uzothi 1 2 1 2 ihlangane. Zoyenza iphelele 1 2 3 4 5 and 6 7 8. Kenza ngisuke emuva ladies side yakho yaqala ngo right 1 2 go left 3 go right 4 left ujig 1 2 1 2 ihlangane. Okay, sesothatha ke lama moves ethu namhlanje siwafaka emculweni. So ends a magic with the ladies side 5 6 7 ladies side 1